Ngibingelele embukeli ngasekhaya kunensizwa amasuku abathi kubekezela ke bathi yababa le Asha shilo bekezela khona kunjalo ke baba siyazi ke insizwa lakhe siza kakhulu mesuke ihaya lapha ke ukhuzane nje manje la ekade ikhona ke lana ke lesikhona khona endaweni ke yasedumbe lesizwe khona ke ihaya lapha ke umeya we district ubaba kuMashubane uzakethi asikubele sikwabukela Mhlonishwa kuyaphila kodwa uyaphila kezwa kwena awuphili impela insizwa abathi yababa le Asha basho kanjalo impela bazobekezela umfana khona lapha ebaqulusini engothi eWard 3 lapha engothi kaMagojela hayi ngizwa kahle mhlawumbe utshele umbukeli nomlelo wasekhaya ukuthi una ubani wakabani kuphi wenza ini mfoka baba uNkulunkulu ngipha italent eningi kakhulu ezintweni ezehlukeneyo ngiyamotivate abantwana ezikoleni ngiyimbongi ngibhale inkondlo ngiphokuningi kakhulu nezilimo eziningi cha ngiyayitabalaza mfowethu eSouth Africa usije fana kahle mfoka baba kunenkondlo engiqopha nje khona manje emali labafundi abavela ukufunda balitshelwe lokudlala esikoleni ithi jula nembeza gebhezi lemfihlakalo ncela ungadeli funda ukazikhetha kanjani zaqeqeza imfundo unesabelo kimi cobala kwethu ngiphala ngiphumphala ngena imuva ngiyalazi amabanga aphezulu ulwazi yashalaza nokuziqhenya nakho dedani mangane bambezela jula nembeza talente lami ngicabathe ziwula siza somandla uze ngangezithothola somhlaba mangibe isilo momkini sempilo yiyo leyo mntaka baba inamandla njengamanje ake vele sikhaya uMashubane we district mfoka baba ke ngiqale ngithi ngizehlule nje ukuthi nje Earth is my world, Africa my continent, South Africa my country, Pretoria the capital, KZN my province, Pietermaritzburg the capital, Ulundi my district, Abaqulisi my hometown, Duma my hometown, but Ngoje Ward 3 is my mama. Bakwethu ngethula insizwa okambulasi umfoka ishada. Insizwa ezala imeya yethu ehloniphekile eZululand. Lapha ngethula insizwa bathi umgwaqo omude obheke esikhwebezi untombi ziyahluma zinjengotshani kube mina sibayiqeda bakwakhumalo bathi incushuncushi koma bebanga omntungwa bethulanda umese endlini kanti usalitshela umakoti wakhe bashayini bafana bathi khabhaqa mina ngiyebe ngisawubona nyoka endlini ngisho ijungujungu sekuze emnyama yasemantungweni ishoba lehashi insakansaka ngikhuluma ngengwenya kwezomaskandi ngikhuluma ngensizwa lapha umfoka khumalo ngithi halala meyakithi eZululand phambili ngeZululand uLundi noNgoma Phongolo Dumbe nabaqulusi meya yethu eZululand sithokoza kakhulu sibonga kakhulu ke mina yashile ukuthi okuningi ke iyakwenza nawe ungakwazi ke nje ukuthi mokhona ukuthi uzowenzela khona utholala kuphi kanjani ngakunikeza inamba zami 071 840 1789 071 840 1789 noma 076 571 6381 076 571 6381 ubekezela imbongo kakho uzande ugatsheni kanjalo noSminoff madoda othwasela ekhansela abaphila abantu iyababa le Asha sithokoza kakhulu ibaba le Asha ibaba belade bedle khona kunjalo awumfoka amantombazana khahlela bethu esihlobo indlovu edlofaka phakathi umhulumbela iyababa le nto bye.